Sesiyitholile into eyenza abantu bephathwe i-depression ne-anxiety kulesi sikhathi esiphila kusona njengamanje. And wena mawucabanga ukuthi kuzoba better anytime soon, ushaye phansi, kuzoba worse. Uzoqonda ukuthi kungani ngisho nje mangabe sengikutshelile isizathu. Lalela ke, ngiyaye ngibona abantu befaka lezi zinto lezi kuthiwa ama-crystals, befaka zonke izinto lezi abayifaka emzimbeni yabo. Nansi engizokutshela yona ngalezi zinto eniyifakayo. Lezo zinto azinelaphi, zidetecta i-energy enikuyona nendlela enizizwa ngayo nendlela eniyiyona, bese ziyayi-intensifya zikunika yona back. Ayikho into eziyilaphayo. Phela wena la ungoshishiliza, la bus stops with you. Nathi kuwonye kumele ukuthi ukwazi ukuthi kungani ngithi sesiyitholile into eyenza lokho. Yabona, between wena nemvelo ni-inseparable, anihlukaniseki wena nemvelo. Uyabona ilanga leli linama-frequencies ne-energy lithumela emhlabeni. Ilanga nomhlaba kuyaconnecta electromagnetic wise nawe ngaphezulu. So kusho ukuthi i-energy ephuma kuwe wena oyisenda to the space iyo-intensifywa yi-energy ephuma elangeni. Lezo zinto zibuya ziza kuwe back, okusho ukuthi le anxiety nale depression nale ndlela ozizwa ngayo i-intensifywa yilanga nokunyuka kwe-frequency yomhlaba, kodwa iphuma kuwe ngqo. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli. Uyabona, abantu bahlukene kabili ke kulomhlaba kulesi sikhathi esiphila kusona. It's either ukuleli iqembu elithi asikho isikhathi esimnandi njengalesi ukuphila kusona njengamanje, noma ukuleli iqembu elithi kwazi kwanzima ukuphila kulesi sikhathi esiphila kusona, ikhathi zokugcina lezi salusa ubuya Jesu. Kukabili ke into edetermine lokho ukuthi wena usenda yiphi i-frequency outside to the cosmos, to the universe, ngoba la very same frequency oyisendayo iyona ebuyayo. Fortunately or unfortunately, njengamanje siyowelela kwisikhathi ekuthiwa ese-Aquarius, siyowelela kusona. And then ekuthiwa ama-consciousness programmers enza i-system updates. Angithi uyayazi le foni oyiphathayo ukuthi iyazi-update nayo? Angithi ayikho into enga-update, ayikho into engavuselelwa. Njengamanje umhlaba-ke nawo uyazi-update, i-frequency yawo iyanyuka. And njengoba inyuka i-frequency yomhlaba, nawe uyingxenye ye-universe. Wena awuhlukanisiwe, wena namatshe ney'ntaba namanzi nani nelanga nani zonke lezi zinto lezi ziyi-energy yodwa. Universe, uni means one. So you are part of this gigantic thing, ne? So ke uma ngabe izi-update kanjalo ke kwenzekalani? Fana nokuthi mo-update kukhona ama-virus, u-update ama-virus, yabo? Fana nokuthi wena u-update, I don't know whether electronic wise is that or ngokwama-softwares is that a correct example yini. But what I mean to say ukuthi ayikho into oyiklinsayo uma ngabe kufika lama-frequencies elanga. Ayikho into oyiklinsayo wena, waklinsa kodwa a-intensifya lokho kusuke kukhona, yabo? Lokho kusuke kukhona kuwena ikona kuba intensified. So umuntu one-peace, umuntu at peace, umuntu osethi see through the illusions, osewabonile amanga ukuthi nawo amanga lalele khona kulento ekuthiwa impilo. Lo muntu lo oseyazi ukuthi akanyakaziswa ilutho, yes, u-at the center. And lo muntu uzothi kwaze kwamnandi ukuphila kulesi sikhathi engiphila kusona njengamanje. Yabona njengamanje amanga neqiniso sekuba into ethi mayifana njengamanje, awusakwazi ukuhlukanisa. And njengoba ungasakwazi ukuhlukanisa ke ngitsheleke wena, uma ngabe kuwukuthi ngempela usadwanga uzontwini, uzothini? Awuzosho ukuthi ikhathi zomzimba lezi, ikhathi zokugcina lezi. Usibona nje thina sikhuluma lo language ukuthi ikhathi zokugcina lezi. Thina sithi kwazi kwayisikhathi esirathi ukuthi ngiphile manje. Ngangayiboni ngani yonke lento sonke lesi sikhathi, yabo? Ngoba i-frequency ekuyiyona engiyisenda out iyona ebuyayo, ebuyela kimi back. Angithi yabo? So ke njengoba ubona ke abantu benokhwantalala, beshawa i-anxiety, beshawa iyona yonke lento le depression le. Hayi ukuthi into esuka ngaphandle, ayikho into esuka ngaphandle, into esuka kuyena vele. I-origin yaleyo nto isuka emqondweni. That is the origin yaleyo into leyo. So ke lento ke i-spiritual, because vele i-spiritual and i-physical at the same time, because kuyiqiniso ukuthi manginekweletu, that is physical la, nginekweletu la emhlabeni. And uma ukuthi
ngixakile ngilambela uma ukuthi ngiyajolelwa ngiyafetshelwa la ku physical lokho wena uzongitshela into engabona ukuthi spiritual uyangidida kodwa iqiniso lithi to a material man everything is material, to a spiritual man everything is spiritual. Unfortunately, in reality starts from the physical, starts from the spiritual to the physical. Yabo? So when by the time you are trying to change lento oyibonayo uthi uzama ukugwema i-anxiety ne depression, by the time uthi uzama ukushintsha lento ephambi kwakho physical because you are a material man, unfortunately it doesn't happen. For a matter to change matter, it may take even forever. Yabo? But if you up the ladder from physical, inalandela mawusuka physical uthi up the ladder kulandela mental. Angithi yes? So the whole universe is mental. To change this reality that is causing the anxiety for you, you need to change what? On the mental plane. Yabo? That is where you are going to change the whole reality of yours. Asize kwi-solution party ukuthi ihamba kanjani. I-solution party iqala la. Angithi awukho umehluko phakathi kwe-physical reality le oyibonayo nengqondo. Kusho ukuthi ke lokho ke vele uqala ngokubelieve, uze ngokucabanga, uze ngokufila, uze ngokwenza bese uthola ama results. Angithi? So ke indaba iqala lana. Mawulandela lo sequence le. Ithi indaba ke ngoba vele ngokwazi ukuphikisana nalezi osuzikholiwe wena. Ngeke usakwazi ukuphikisana nalamanga ingqondo yakhe ekutshele wona. Izoloku ikusabisa ukuthi things are going to be worse, ikutshela ukuthi izoloku ikutshela yonke nonsense le. Ngiyokwazi ukuyi-override lonto. The first thing you need to do first is quiet your mind, is to quiet your mind. That is the first point of departure. How to quiet your mind? First, practice the meditation. Secondly, if you practice the meditation, yenza mindfulness. I-mindfulness ithi uzoba kulento ekuthiwa inaw. Every time ukhona la manje, iba khona la manje. Ube connected with i-reality yakho, ube in tune with it. And not to live in your mind, but to be here and now. Angithi yes, khona amazwi akhulumayo around me. Khona umoya ohelezayo la around me. Khona izinto engizibonayo. All my five senses need to be active. By ngaleso sikhathi ke I am in the a state of flow. Way. Nginja manje ngaleso sikhathi in line with this quantum field. Yes, in tune with it. Yes. So ngaleyo ndlela umqondo wami awuzukuba naso ispace sokungicabangela nokungitshela ama stories, because into yenza umuntu ukuthi abe ne depression ama stories ingqondo yakhe emtshela wona. So uma ingqondo ngiyincisha ispace, umqondo, good people, udinga ispace ukuze ucabanga, udinga a mental space. If you don't give your mind a mental space, your mind will have no space to think, because thinking is moving from one point of consciousness to the next. But if you are not giving your mind a space to think, you are in a unit. There is no separation between you and the universe, because you are not thinking. You are one with everything. Everything is you. By that time, you have arrived. That is mindfulness. I'm here and now. I cannot be here. That is a duality. Those are 2 points of consciousness. I'm not. That's what we call thinking. In the awareness. After awareness, what's the daily movement? The movement created thoughts, created thinking. The movement. Why is it just the movement created thoughts? It's because you thought there is you and there is something else. By so doing, you created what? A duality. You are not one with the Father, one with the Creator. That is why I try to nkathelelo nanesindwayo. Ozani kimi ngizonethula imithwalo. Imiphi lo mthwalo? Ile mqondo lo, ilo mcabango lo. Angeke ukwazi ukuthulisa umqondo wakho ngomqondo. You need to be in tune. Ngoba amanga lento abantu abazibulalela yona vela amanga. Yabo? Amanga, why ngithi amanga? Iqiniso ngoba phela usuyikholiwe vele emqondweni. Kodwa yamanga in a sense ukuthi umqondo wakho ucreatela something that may not even happen. Okwakho wena bese uyayikhola. Angithi yabo? Vele mfethu uma uzophika ukuthi ireality idinga ingqondo yakho ukuthi izishintshe.
obviously you will go down the drain and i-higher power yakho izozithola ihluleka ukukusave because wena uzoma nesitha ezama ukukusave kusona ukuthi uzicindezele wena yourself.